Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Ihloko salenkonzo sithi Ushembe wazovuselela umthetho Kamose Nezimfundiso Zabaprofethi. Ngaso sonke isikhathi uma ufunda umlando wesizwe noma wenkolo, kumele ungakuthathi konke okukhulunywayo ungakuhlolisisanga, ngoba umlando wethu ubhalwe ngabezizwe abayizitha zethu ezinkulu. Kumele wenze ucwaningo ubheke ukuthi akukho yini okufihliwe nokuvezwe ngendlela engesiyo. Ufunde nezincwadi ezahlukahlukene. Kwizenzo 24 verse 5 sifunda ukuthi uPaul wabe engumholi webandla lamaNazaretha. Kodwa kuyo yonke iNew Testament akukho lapho kukhulunywa khona ngamaNazaretha, lana okuthiwa uPaul wayengumholi wawo. Kodwa uma usufunda ezinye izincwadi uthole ukuthi vele uShalo wabe engumholi wamaNazaretha emva kokuphendukela enkolweni yobuNazaretha eyayiholwa nguYeshua. Njengegama elithi Jehova nelithi Yeshua, leli gama elithi amaNazaretha lakhishwa kwiNew Testament ngoba kwabonakala ukuthi ukuliveza kuzokwenza kubonakale ukuthi uYeshua wayesenkolweni kaJehova, kanti abezizwe babesifundise ukuthi uYeshua ungumsunguli wenkolo yabo. Inkolo kaJehova yehlela esizweni sakwa-Israyeli, yalethwa nguJehova uqobo lwakhe ngoMose. KuDeuteronomy 6 verse 4 to 9 uMose wakhuluma lamazwi: Yizwa Israyeli, uJehova uNkulunkulu wethu, uJehova munye. Umthande uJehova uNkulunkulu wakho ngawo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangawo wonke amandla akho. Amen. KuDeuteronomy 10 verse 12 to 13 uMose uthi: Manje-ke Israyeli, uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe, ngaphandle kokuba umesabe, uhambe ngezindlela zakhe zonke, umthande, umkhonze ngawo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho, ugcine imiyalo kaJehova nezimiso zakhe engakuyala ngakho ngalolu suku, ukuba kube kuhle kuwe na. Le mfundiso kaMose ikubeka ngokusobala ukuthi inqubo yenkolo kaJehova ukugcina umthetho wakhe owawunika okhokho bethu entabeni yaseSinayi. Ukufakazela lokhu kuMathewu 5 verse 17 to 19 uYeshua uthi: Ningasho ukuthi ngizochitha umthetho kaMose nezimfundiso zabaprofethi, kepha ngize ukuzogcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, kuyokwedlula izulu nomhlaba, kodwa akusoze kwedlula nalinye igama nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalelo emincinyane afundisa abantu kanjalo uyakuthiwa ngomncinyane embusweni wezulu, kepha oyigcinayo ayifundise, lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Amen. Ukugcizelela lamazwi kuMathewu 7 verse 21 to 23 uYeshua uthi: Akusibo bonke abathi kimi Nkosi, Nkosi abayongena embusweni wezulu, kodwa kuphela yilowo owenza intando kaBaba osezulwini. Abaningi bayothi kimi ngalolu suku, Nkosi, Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho, sakhipha amadimoni ngegama lakho, senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? Khona ngiyakubatshela emehlweni ngithi angizange nginaze. Sukani kimi nina benzi bobubi. Amen. Eminyakeni yo-36 AD uYeshua wahamba emhlabeni, kodwa wabuya ngesibonakaliso kubafundi bakhe. Wakhuluma nabo kuMathewu 28 verse 19 wathi: Ngakho-ke hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhaphathise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Amen. Emva kokuvela kukaYeshua kubafundi bakhe, nempela baphuma bayofundisa izizwe ngomthetho kaMose nezimfundiso zikaYeshua, njengokusho kwakhe uYeshua. Ukulandela izimfundiso zikaYeshua sizwa umfundi wakhe uJohane kuJohane wokuqala verse 3 to 6 ethi:
Ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena uma sigcina imiyalo yakhe. Lowo othi ngiyamazi engagcina imiyalo yakhe ungumqambi manga, iqiniso alikho kuye. Kepha ugcina izwi lakhe, uthando lukaNkulunkulu luphelelisiwe kuye impela. Ngalokho siyazi ukuthi sikuye. Lowo othi uhlala kuye umele enze njengalokho noYeshua wayenza. Amen. Lapha ngiveze umsuka wenkolo yethu nezimiso zayo njengoba zafundiswa nguMose kuze kufike kuYeshua, nevangeli elaqhutshwa abafundi uYeshua engasekho emhlabeni. Kodwa kulesi sikhathi samanje inkolo kaJehova nezimfundiso zikaYeshua ezasekelwa ngabapostoli konke sekwashabalaliswa enkolweni yabezizwe. Njengesizwe esizimisele kuyela kuJehova, kumele sazi ukuthi abezizwe bayichitha kanjani inkolo kaJehova owayiletha kokhokho bethu, nokuthi kwenzeka kanjani sizithole sesibuswa yile nkolo yabokufika. Emva kokubusa kwenkosi uSolomoni, isizwe sakwa-Israyeli samhlubuka uJehova. Wase uJehova esinikela ezitheni zaso, njengoba kubhaliwe kuDuteronomy 28. Ngokuhlubuka uJehova, umbuso wakwa-Israyeli wahlaselwa waqedwa ngabezizwe. Kwase kusala umbuso wakwaJuda. Kodwa kwathi kuzalwa uYeshua ngo-6 AD, nombuso wakwaJuda wabe usengaphansi kombuso wesizwe samaRoma. Ngesikhathi sikaYeshua ayemane amahlelo ayengaphansi kwenkolo kaMose. KwakungabaFarisi, abaSadusi, ama-Essens, nama-Nazarenes noma amaNazaretha. Ngenkathi abafundi bakaYeshua bephuma eJerusalema babeyoshumayela inkolo kaMose, ngoba ngaleso sikhathi yayingakabibikho inkolo yabezizwe. Kanjalo nangesikhathi uShaul, osekuthiwa nguPawuli, eshawa ngumbane engumFarisi, wayezingela amaNazaretha. Emva kokuba esephendulwe nguYeshua ngesibonakaliso, uShaul wagcina esengumholi wamaNazaretha. Lokhu kuchazwe kahle kwizenzo 24 verse 5, lapho amaJuda ekhuluma ngoShaul ethi, ngokuba le ndoda siyifumene iyishinga, ivusa ukwambuka phakathi kwabaJuda ezweni lonke, iyinhloko yehlelo lamaNazaretha. Amen. Emva kwaYeshua amanye amaJuda azama ukubuyisa umbuso wawo, kodwa ngo-70 AD isizwe samaRoma sahlasela, sahlakaza sonke isizwe samaJuda. Esewabhubhisile amaJuda ngo-70 AD, umbuso wamaRoma wayichitha yonke inkolo kaMose. Lokhu bakwenza ngemithetho ebizwa ngokuthi ngama-creeds. Icreed esicacisela kahle yile ethi, ngiyayichitha yonke imikhosi, amadili nemithetho, ukudla, isinkwa esingenamvubelo, iminikelo yamawundlu eyenziwa ngamaHebheru. Ngichitha nayo yonke imikhosi yamaHebheru, imithandazo, ukulinda, ukuzila, ukuzingcwelisa kanye nokudumisa kwabo. Ukuzila kwabo, imikhosi yabo yokweshwama, amasabatha nenkoloze, amahubo nezaga, nokuya kwabo ukuyokhonza emathempelini kuchithiwe. Mina ngokwami ngithi angikufisi nakancane ukuthi ngibuyele kwinkolozo yamaJuda noma ukutholakala ngidla namaJuda. Ngenza imikhosi kanye nabo, ngandlela thile ukukhuluma nabo ngasese nokugxeka kwabo inkolo yethu. Kunalokho uma kukhona ukukhuluma nabo, kufanele kube ukuthi bayatshelwa ngokusobala ukuthi bashiye lo msangano wabo wenkolo yamaJuda. Uma eke wabakhona utholakala enza lokho noma imina uqobo, ngiyacela isiqalekiso sikaKhayini noma isifo sobulephero bukaGahazi sivele sehlele kimi ngaso leso sikhathi. Noma inhloboni yesijeziso sokwephula umthetho ngiyasemukela njengesingifanele. Kanjalo futhi mangingamukeleki nasezweni elizayo likamoya.
nomoya wami ulahlelwe uSathane nombuso wakhe. Amen. Nobe engazi ngalamaCretes, kumele aqonde ukuthi inkolo yokhokho bethu yashabalaliswa ngabezizwe ngolunya olusabekayo. Cishe ngo-352 AD, lo mbutho Constantine wawenza ngokusemthethweni ukuba ube inkolo yabezizwe. Kwasekuthi cishe ngo-500 kuya ko-600 AD kwahlanganiswa iTestament Elisha, kodwa elakhiwe ngezincwadi zamaHebheru ngaphandle kwencwadi yezenzo ebhalwe inkolo yabezizwe. Kwathi uma kuhunyushwa lemibhalo yamaHebheru, eziningi izincwadi zahlanekezelwa ukuze zihambelane nenkolo yabezizwe. Abantu ababesebenza ukuhlanekezela imibhalo yamaHebheru babebizwa ngokuthi ngama-correctors. Igama likaJehova nelikaYeshua lakhishwa kuyo iNew Testament. UYeshua ngesiHebheru wabe ebizwa ngoMesaya, kodwa leli gama lahunyushelwa kwisiGriki kwasekuthiwa nguKristu. Abalandeli bakaYeshua amaJuda ayebabiza ngama-Messianics, kodwa leli gama lahunyushelwa kwisiGriki. Kwizenzo 11:26 ngolimi lwesiHebheru kuthi, kwaqala e-Antiochiya ukuthi abalandeli bakaYeshua kuthiwe ngama-Messianic. Ngokuchitha nje igama likaJehova, imibhalo eminingi kwiTestament Elisha ayivezi inkulumo kaYeshua nabafundi bakhe njengoba injalo. Enkolweni kaMose uNkulunkulu akabizwa ngokuthi uBaba wethu osezulwini, kodwa kuthiwa uJehova uNkulunkulu wethu. uJohane wabe engumprofethi omkhulu, okunguye owagcoba uYeshua ukuba abe ngumholi wamaNazaretha, kodwa kuNew Testament ubizwa ngokuthi ungumbhaphatisi. Enkolweni kaMose asikho isikhundla sikambhaphatisi, kodwa futhi enkolweni yabezizwe akekho umprofethi, yikho uJohane wabizwa ngokuthi ungumbhaphatisi. Isihloko salenkonzo sithi Ushembe wavuselela umthetho kaMose nezimfundiso zabaprofethi. Njengoba yachithwa inkolo kaJehova ngamaCretes, ayibuyanga yaba khona, ngaphandle kokuthi ivuselelwe isizwe esimhlophe, amaKhazas, eminyakeni yo-838 AD. Ngaleso sikhathi iJudaism yayibizwa ngokuthi iTalmudism. Abezizwe abasilwisanga lesizwe, ngoba inkinga yabo kwangayiyo inkolo, kodwa kwakwinzalo kaIsrayeli, okuyisizwe sikaJehova. Kodwa enzalweni kaJakobe umprofethi owafika wavusa inkolo kaJehova ngumprofethi Ushembe, ukuthola kube kuye. Kumthandazo weSabatha uverse 3 Ushembe wabhala lamazwi: Mesabeni uJehova zukulwane ngezizukulwane, ngigcina imithetho yakhe owasilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose, ukuze kudumisa kwethu kwamukeleke kuThixo eMkhosi. Amen. Ngaphambi kokuba sigxile kule mfundiso kaShembe, ngifisa ukugcizelela ukuthi ngokobuzwe singamaHebheru nangokwenkolo singabantwana woPhezukonke. Lokhu kudalwa ukuthi sisizukulwane samadodana ali-12 kaJakobe. Ngiyazi ukuthi kukhona abakuphikayo lokhu, kodwa abavezi ubufakazi obucacile ukuthi bakuphika ngasiphi isizathu. Okokuqala, ngokomlando sikucacisile ukuthi kwenzeka kanjani ukuba sisuke nenhla neAfrika size sifike emzansi neAfrika. Ngokwamasiko sikubonisile ukuthi amasiko ethu kuseyiwo la aseBhayibhelini. Ngokwesayensi yenziwa iDNA esifakazele ukuthi amaLemba, amaBantu namaNegro bayinzalo kaJakobe. Manje-ke laba abakuphikayo lokho kumele beveze ubufakazi babo okuphikisa lokhu esikushoyo. Kwenye izintshumayelo zikaShembe simuzwa ethi kuza isikhathi lapha abantu basekuphakemeni bayoyilahla khona indlela kaShembe, lapha bayobe sebenza imicabango yabo kunizwe esibayala ngalo thina boShembe. Ngaleyo nkathi bayobe bengasalikhathalele izwe laphakade, bayobe sebethembe amazulu amaningi nangekho.
Ngalezo zinsuku bayodebesela ukugcina umthetho kaJehova lo okuthiwe angiwuvuselele. Amen. Ushembe uzisholo yena ukuthi uthunywe ezulwini kuzovuselela imithetho kaJehova. Kuyo yonke imithandazo, izintshumayelo nakumahubo akhe, uShembe ushumela ngokugcinwa kwemithetho kaJehova nokudumisa uJehova yedwa. Ngenxa yemithetho yobandlululo eyayibusa zonke izinkolo eSouth Africa, naleli bandla likaJehova laphoqeleka ukwenza elingavumelani nakho nokungahlangene nenkolo kaJehova. Kodwa ekufikeni kwengilosi sesikhululekile, yasenqabela ukuthi sithi uma sibhabhadise egameni likayise nelendodana nelikamoya ongcwele. Yathi ingilosi, enkolweni kaJehova asinawo amagama amathathu esingcweliswa ngawo, kodwa sinegama elilodwa okuyigama likaJehova. Ngakho-ke kuleli bandla uma sibhabhadisa sithi Shembe, usibanibani uyabhajadiswa egameni likaJehova uNkulunkulu wethu, umdali wezulu nomhlaba. Amen. Siqala ngokubikela uShembe ngoba nguyena umprofethi thina osibuyisele enkolweni kaJehova. Inkosi busise enikuzwile. Le ntshumayelo yatholakala kuFacebook na kuYouTube othi Rempanza NCG.